Nice. Lalela ke. Yebo. Awutsheli muntu esontweni. Esontweni lami imono sathane uphelele esogweni. Yebo baba, ngiyazi. Kuyimanje angisayi esontweni. Cela ukuya ekhaya ngiyolungisa ingubo zasesikoleni. Ungaphuthumi phela, ngishayisa okokugcina. Awu ngeke baba, usubuhlungu umzimba. Hayi wena man, ngoqhwasha wodwa nje kulungile, dlula efrijini uthatha amancamnce. Ayi, ngiyabonga baba. Awu ngiyabonga kwa, nini ngiyasola manje ngathi uyangizonda nawe. Phela izinto kumele zihambe nge-order, hawu, and esontweni bangaboni ukuthi ngiyadoja now. Oh, baba, ukhuluma noba? Ey, Nkosi yami, hayi ngikhuluma nobaba. Hayi usugugile ngempela. Ngikhulile ngempela. Usuphushile ngiyakutshela. Ah, sengihlukile ngiyakutshela. Hayi bo baba, wenzani? Nengane engagqokile. Awu kodwa wena kutheni vele wangena unganokhile? Awungitshela ufunani wena la? Uhamba uthi uye esontweni. Wena baba kanjani nengane uzolala emaphoyiseni? Awu. Sifuna ukunikela esontweni ubhizi wenza imikhuba. Wena mfundisi kanjani nengane Nkosi yami eyilungu? Awu akunikeliwe pho. Hayi akunikeliwe kwani wena mfundisi oyinuku. Mfundisi orepha. Awu kahle mamkhize, ingane bengithi ngiyayithandazela. Kwase kwaba ney'nkinga, ngase ngayibambezela. Ha, uyibambezela ngokuyinukubeza ngokocansi. Leyi gender based violence mkhufefe mhlawumbe awazi. Mamkhize sithini lesa singisi? Hayi ke bothenga i-dictionary. Wena phuma sibadala usigqolozele siphikisane. Ungaphumi wena ikwami la and ubizwe yimina. Nawe mina ikwami la and walobolwe yimina. Yazini ingcono kuvele kuhambe mina. Kulungile lokho Awuthi makuzosiza. ngiqoqe zonke impahla zami. Ushiye zonke impahla zami. Qonda ukuthini? Konke konke okwathengwe yimina and ngoba sengiyakubona ucathi nje ngisilima. Hayi mina vele isilima nasesontweni nginhlekisa. Awusuke wena demon ngingaze kubhibise. Mamkhize. Zwile nasesontweni ukuthi uchitha nonobhala wemfundiswe imanga. Manje ngiyahamba.